uthi bonke uKhuzani ke nabo Thibela nobani bonke laba badliwe ebholeni bafanele ukudla amazambane njengomvethi potato. Uthi bonke into encane laba badla amazambane badla itutu bonke nokhaza yonke lento le abavele baye emakhaya badla amazambane ngoba bashawe ebholeni. Uthi mfethu bangalindele ingoma eziphi ingoma kuJumbo kuqhubeka. Uzaselaphi lezi ngoma yanimangaza iqhawe lithi ke uJumbo uyobe bagxoba ngempela lapha yani uyobaqala kumaskanda base kuyo yonke indawo wonke amajembe uyobambeka nje mfethu ngiyabonga kakhulu. Hayi uthi akushawa abantu akuvele kufike kubekayo. Umlalelo wami ngiyajabula ukuhlangana nawe futhi kulesi siqephu njengoba bengishilo ngathi sohlangana evidweni elandelayo. Ngabe usuku lakho lokuqala la uJumbo la khona beyingcola la khona before impucuzeko la wayingcola la khona ingcolisele insizwe ezazithi ke akakhishwe kufakwe yena ke umzukulu. Ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha press ona ke subscribe button ushare uphinde comment ukhuluna konke uma subscribe like imali kahamba kodwa ke sizosenza ukuthi ube wena oqala uthola notification uma ke sekufaka la evideo ehamba phambili njengoba ke nazi ukuthi uJumbo shoshovu la kumaskandi aphinda ngene kwe gospel beyingcokela nje nabaculi bamaskandi njengoba ke wasabalala ukuthi akaqasheleni uJumbo engaqasha umzukulu. Ngana kwethu cela ukuthi ngibambe ku video elandelayo ungakhohlwa ukulike usubscribe ushare uphinde comment ukhuluna konke uma usubscribe like imali kahamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sekufaka la evideo phambili. Angizovola khona phana ke kwi comment section ukuthi wena uthini ngale video ngabe ubuqala ukuyibona imuphi umqondo kuphe wona ngoJumbo ngabe ke ubuseka wayibona wathi wena ubona le video.